boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, Cream de la Cream ufuna ukwenza show uthela itswayi phakathi anginizwa. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini and my beautiful car right here mfethu. Ngiphethe no my brother. Yalazi udaba. Baba wami, ngiyabonga ngaso sonke isikhathi ukuthi uhlala usithatha mina no welcome usibeka kahle. Ngisacela ushaye ibhasi uyolipaka egarage ngizokhuluma nawe ntambama. Umuntu yasekhaya mtimande transport lena njengoba niyibona. My brother, take me straight to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sihlala ematshini elakho leli. Hey ngeke welcome. Mina ngine DJana inyama isondele ethanjeni kuyi DJana. Mama ngahlala etshena. Small S, little DJana. Fuda. Sanbon. Mfethu kade ngindayi kama. No, akawume bra. Ungamisi umuntu wakhe elangeni bra, khawuzomapha mfethu. Ninjani mfethu? Nathi wena. Wena bro ngathi uyangazi. Hayi cha. Yothi ungaziwa cause uyaziphaphela nje. Hayi na sister yangazi. Sanibona. Sister bani kama? Unwabisa. Ukuphi ne Eastern Cape Nobisa? Ndiseqonce eFrankfurt. Ngiyayibona inkonqo, ndiyayibona ndiyayiqonda futhi. Mina ndisenqobo. Okay. Uyayazi inqobo? Hayi ndinova nje. Unova ngayo. Ya. Kuzomela uma ukuthi ungale kulama side onqobo. Uye enqobo kunendawo ekuthiwa inqobo 50-50 lounge. Ya. Nandi la. Lalela anikaze ngiyibone mina endaweni yobumnandi i-couch eduri kanje and the comfortable kanje. It's so nice, it's black and gold. Please if uma ufika khona bazokunika idampi eli1 complimentary from King Ginger. Wow. Eva? Wow. Yeah, enqobo nje awungena utsho ukuba ngidibene no King Ginger job 1. Awu bhuti wami ngithi phela icomplimentary. Okay, wena bafo ukuphi emakhaya? Hayi ke yimo Soweto na. Okay. Oh, okay. So my brother, wena bani igama? Lebogang bro. Lebogang. Emuna kuyakuba. Sister ngiyacela. Hayi sinqami kodwa yo. Okay ngizothenga 2. What lo buy? Zamalek sepedi. Yo asinqami. They on me. Siyabona. On me. Ngiyacela sister. Vele seniyafika emulungu nganiphelezela ngihamba ngemoto. Ngibonile imoto yami encane. Okay sister ngicela ukubuza. So wena no my brother niyathandana? Yeah. So Brian, shona lizibaka sekhaya leratana. Selisibakanyana no. Rutlwana ya. Wamurata ne? Hayi, uthwaka. Wamuthepa. Siyathembana nje. Wena wayithepa. Anakayithepha bro. Wena sister ukarike ingwera nga brothers. Yo ngithanda yonke into ngaye uniphethe kahle nje. Intoni ngamele into wayunginqamisa. Zawuthini unganqami sinqamile bufike sihamba mos. Wena sister yazi niyathanda ugqophuleka kwaphela emasini. Sister yazi uyazi yini inkinga yakho yini thanda ndaba zabantu so amarungalo. Yini uhambe simisa esinganqamanga sinqamile sister ngiyacela awuthi amawufethu awu imali. So wena my brother ngifisa ukwazi kuwena uyazi ngithi ukuthi mina ngenza ini mfethu ngenza lento le yokushintshana ngamafoni. So ngifisa ukwazi kuwena mfethu ikhona yini into ofisa ukuyiqolisela kumuntu wakho umuhle sisami yazi umuhle mntaka. Kuza kakhulu. Ufuna ukuxolisela lokho? Akukho kunye. Hayi. Ilokho kuphela. Iyo kuphela. Sister, wena ikhona into ofisa? Khona ngifisa uyixolisana. Right nomuntu wami siyathandana nje. Ngiphethe kahle. Uyamthanda ne? Kakhulu. Ngicela umuphi yakho mntwana uthi uyamthanda. Alright baby. Thanda. Twaka. Cool baby.
Ngiyanithanda nami niye. Okay. Yeah, sister, my brother. Sure. Angifuni ukumbambezela abafowethu. Sure. Nani ningenza ukuthi ngilokhu cause niyangazi. Sure. Mina ngihamba ngeqiniso, ngifuna umjolo neqiniso. Sure. Mina into engilethelwe la emhlabeni sister, njengoba nihlale ningibuka nakuma TV namafonini, ingoba ngumuntu weqiniso. Hayi Ngenaphi kule relationship? Cha, sister ngisazama ukuyithatha, ngumuntu Chaza ntoni iqiniso lani? So le general Mkhwanazi ngilo yena no. ngifuna iqiniso. Iqiniso lani? Siyathandana uyasibona mos. Yes, kuyiqiniso. Ngifuna iqiniso ukuthi niyathembana ne. Siyathembana intoni like Damn. Uyamthemba? 100%. 100. When you're Ngiyithemba le. 100%. 100%. Uyayithemba? ndiyazithemba na. 100. 100%. Okay, so asenzeni couple switching phone ke sister. Ngenaphi amafoni? Phone. Awuthemba. Wena usuzwa ngumamazi manje. Akayithemba. Ngenaphi amafoni? Asiphathelana okokuqala amafoni. Ifoni yakhe personal, neyami phone yami. Awuthemba ngisacela ukukhuluma nawe because my sister yambona ukuthi angithandisisi. Musa Ungake yakho uyaphapha wena. awuthemba. Uyabona ukuthi my sister kana indaba futhi Mfuthu ngithuri kama ukuthi ungayi. And umuntu wami nebhabhalazi yabona iyajuluka manje. Masahambe baby ngisewuthole 1 lapha emall. Awuthemba. Ashintshane ngamafoni. ari change the phone. Yeah, Ufoni na wena. Sake safathelana namafoni. Ka aniphathela. Sake Angithi saphathelana uyamthemba. Indabulo. Ngiyamthemba ngokuthi sake saphathelana namafoni. Ari change the phone. Le mina kasindina wenda wakayiphatha. Khaywan. Pho why umthethisa yini umsabise pho? Why umthusela? Ngenaphi? Why umthusela? No. Akwesiyeke ke yefoni. Akwesiyeke ke yefoni why umthusela? Animthuse. Why pho why umbambe kanje? One point. Dake ngithusela. Wakwamthusetha. Awuthami indaba kanti uyamsaba ni my sister kanti unokukubamba bamba yini? Eshe nabo ngishawa isihlamatlama man that's why. So why sister umbambe kanje Umuntu wami noma ngibambe njani? No pho why Ungenaphi wena? Ngenaphi? mina awuthami ngicela ukuyisho lento Sure, mfethu. bro. Awunankinga ngithi sishintshane ngamafoni. That's flop. Yeah ngangikaye mfethu. Andiyifuni phone yakho ngizophatha phone yakho mina. Okay yena uyafuna ukuyiphatha yakho. Ngizange phone yami yami. Sister ukhona nomuntu Phone yami yami. ukhona nomuntu ofana. Anamuntu nanku umuntu wamcami kwami. Yarithe khona utsamaya. Yeah. What lo pa 6 Mawufuna ngiphathe yakho ngiyiphatha. Akuthi Mawufuna ngiphathe yakho ngiyiphatha Maria mawuzoyika. Okay sister yini inkinga? Akunankinga. Azange wayifuna ifone yami before. Nangu uyayifuna. Kuba kho wena? Okay kupho phone. Kuba kho wena? Kupho phone akafuna akho. Okay ucela ukufona. Akwayifuna ifone yami. Ucela ukufona. Ayona airtime Akanayo uphelile. neyamiphelile ke. Why ulwa sister? Andilwi. Wenza ntoni? Andilwi. Yazi Yabona nsini? Can ngicela ukukucelela. Yabona bona nsini? Wena nakho uyangcola. Uyalwa. Xa uthetha no Ungenaphi? Ungenaphi nje? ngizama ukukusiza. Siza ini? Le relationship yenu ukuthi ibe strong. Kudala yaba strong mos. Ay, kunomoya. There's wind here. There's wind here. There's wind here. yani. Iwind yani. Wena sister. Siyathandanela nomuntu wami. No sister. Saxabana seke sexabana phela. Angikaze ngixabane. But Manje. ngicela Ufana kafuni. Yes. Wake wasibona sixabana. Koskwenu kinko komuntu. Masihambe kalo ngebe sidala sifikile. Hayi Ngekudala sifikile. konje banikama sister. Ndinginwabisa. Hayi nabesa mfethu uyayibaxa. Into nebaxa. Hayi uyayibaxa ngoku. Into nebaxa kayi. Ithi ndikuxelele mina uyayibaxa ngoku because wena ungaba hurting and you don't want to apologize. Okay ngeke singene ezintweni zakho. Sizongena ezintweni ezi-involve wena naye. Into ne-involve mina na. Uthando. Uthando siyathandana mos. Yes. Asibone ke ukuthi asibone ukuthi efonini ke uthandana naye kuphela noma mhlawumbe bakhona Thandana naye kuphela. prove me wrong. Ngithandana naye kuphela uyonela ngamazwi. Fana Akoneli ufuna ifone. Ayonela ngamazwi wami. Awuthanda uthandana kanjani nalesi service? yo ayisiqhwaga yo. Hayi. Akafuni ukhona utsama. Phone yami yami man masahambe semall. Hayi bo why uthethisa out? Why umthethisa? Aribo. Thini? Why ungcolela umuntu wesilisa? Ngithini? No ngabe uthetha kakuhle. Sango wami. Ungenaphi wena? Masahambe baby. Awuthama ukhulume nomuntu wakho mfethu. Fana kafuni ukhona utsama mfethu. Masahambe baby. Hayi awuthama ukhulume nomuntu wakho. Ifone yami ayo yami. Safuni. Uqala mina ufuna ifone yami. Safuni. Wawukhana. Okay wena usazoqhubeka utshole nalo njengoba umbonisa kholoza. Wawukhana kafuni. Uzanilahla kubona abantu. Ya kuphela kulahle. Uzanilahla. Ya futhi uyakholoza. Unabunathemba kaloku unomkhana lomuntu. Nganathemba nali. Unabunayo. Ithemba lakho wena. Ithemba lakho wena. Ribona. Ithemba lakho wena. Safuni ribona. Why wenza kanje nwabisa? Hey ayingumhlola into. So uyiphelile lento yakho yona ukuthi Qhele ntoni? Tisafuni. Qhele ntoni? Tisafuni.
Baby uqala nini ufuna ifoni yami? Kisafoni. Qale nini? Akayifuni kodwa uyayifuna manje. Kuthena zoyifuna ngoku. Ufuna ifune nini? Ke batho bona ke rulo yena. O batla a ibatse ningi. No, kubompolele. O batla ibatse ningi. Ntse phone. Sewufuna lo ubona lo muntu manje. Wena mara khono kena go phone yakhe akho khona ko yena. Ndake ndangena ifonini yakho before. Kwangene ya. Bendintshontsha. Nawe mtshontshise ke. Ntshontsisa. Hayi bo, uyantshontsha umuntu ekhona. Ari ke bone ke. Kola matho. Wena sister right now usuapprove ukuthi wena uyibhuli wena. Andiyophi. Ya uyibhuli. Uyambhulisha. Angiqalisanga. Uyambhulisha. Theni wena ufune sive ngawe. Uzova ngabani ifoni ekabani? Fana ka Ifoni ekabani kanti? But uyena Fana ka phone. uyindoda on this relationship. Indoda yothini? Fana ka phone. 50 indoda yothini? Okay ana. Hayi bo usuyakwazi wena futhi 50-50 uthi awukwazi wena 50-50. Ngiyakwazi. Jawushida fana ka phone. No. Ifoni zoyivulelwa ngubani? Wena. Okay. Sakubona. Ngoba ubona unalinga what do you hide? Okay, awuthiyami. Because uma isisiya goloza nanokuthi avule ifoni yami uthi angisabisa manje. Wena uzoqhubeka kanjalo noma isinto umboni uthi uyafeba. Hayi ne. Yeah. Uyalahla. Yeah, uyafeba sister. Uyafeba. Leyo nto Bakhona abanye ngilahla. Ayongxaki leyo. Bakhona abanye nqawuli. ovela umthandi. Phela Hayi ndithanda imthanda. Abakhona so uthembe ntoni? Ndithemba uThixo uzazibone. Naye kuthemba uThixo ngalento ayenza yonke. Okay, so Utheni ngawe? 10. Nditheni. Why wenza kanje Ngenza brothers? Oh, awuthiyami yabona ngisizile la. Yabo kuba ngiqhamukanga wena usazoqhubeka uhlale kule relationship. Uyahlukunyezwa wena la ukuthi awuboni wena. You are being abused. And you are being abused na mental. And wena uboni yilo. Utasenda fela uri bathini inhliziyo iphakela kana flow. Yeah, but ngifuna ukukutshela. Yazi uyaphapha mabona abantu na? Yazi uyaphapha mabona abantu. So sicela sister uqala ngefoni yakho. Uqalo ngeyakhe. Ipheka brother. Ivule mfethu. Waza ngapha bhuti wami. Welcome ngisondela. Usukhakhazela indaba manje. Nebhabha lazi nqula kakhulu uzawuthini? Cela ukusondela sister kuwe. Wayikwata? Akakodwa bro. Na WhatsApp nobisi. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo ezobe zidla umuntu wakho. Andiva ke ngoku. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream. Intwana nje yase King Indlovu on WhatsApp right now when you are about to type the trends. Type la phuthi I love you. Futhi uthi ngiyahorata. Uyakwazi ukubhala isitswana? Yeah. Ngikwazi. Bhala kanjani ukuyahorata? Ingwale jwalo ka khona. Ingwale. Kayitsiba nina. Yindaba indoda udlekezela. Press usearch lapha phezulu sibone ukuthi kuvela abantu. Njayami. Wena utshole nje njengoba uthanda ispinza and nabantwana abaningi bayasithanda ispinza. Awuyena uphakajo. Hayi. Akijuli. Uvela nini? Vela wena. Delete utype uthi I love you. So, ndoda uwelo uwelo. Ngayithotha kathi. Ngena la. Sure. Konde vela. Type uthi I miss you ufake neheart red. Banyana mix akhona motho. Hayi bro ke akusalithi reading still. Ikena fela. Kena feel. Uvela mina. Awuthi delete lapho type uthi sex. Uyayicela sex kwena sister sometimes. Awundakaza. Awona yiwona ngingitshela manga uya exercise Asivelingi. Kena tobo. uring awukupa mdavazo. Ukombera diding. Fanele nibize ngeshila ila ibe negama lakho. Delete lapho the chips. Faka lapho uthi the chips. Sibone ukuthi mayo fry my chips. Yeah. Vela mina. Hey sister. Ama chips akho ba fry kakhulu la. Kanti uberekisa oven ekima awudi fry ngada yana. Delete lapho uthi money. So awuthi amount imali ukaya ba. Nkaye. Ungikhirisa kahle. Wapha. Nale 6 yona nowe. Awuvela wena. Nale 6 eniyoyithenga uzothenga wo. Yini bro. Yona sosakoteka nje ngiwe late zone. Delete tsani come outside. So ntsikincenga nokamkupa ngish. Wayinciseka 6 inyanga. Akuveli into come outside.
Uyathamika bo Facebook bo Instagram utsediwe nje. Hayi. Just WhatsApp. Wabona linufuni uyayubhizi. yeah. Ithulithi. Awuthi WhatsApp yakhe yabora. Awungamgaya sister. Yabona ungithi satisfied. Uzizwe unjani? Ukubona ukuthi indoda yakho iqonde njengokuthi lo mkhonto. Sengiyazi ukuthi uyaziphuzela nje kuphela nasemasitiyaleni akanamuntu. Cela ungivule ifoni yakho. Hayi ngoku. Lefuni mfethu khona uva lokubhayela i6 ukuthola ka pizza yakho. Yamsehambi. Yavula Uyivula ifoni. Mara baby akhonto lana. Vula. Vula phone. Eish. Vula phone. Ungayithathi vula. Vula phone mfethu. Sakumbhoka le ngawo. Akhona ikhona. Akekho umuntu othe khona into ekhona la. Yini wasulunga kangaka manje? Hoyibo. Mara baby yazi. Angiyeni babe nangu. Na. Uyazi bamna ngithanda wena. Aribona. Na WhatsApp. Mina ngithanda wena baby. Hawu sister ngikubuzile ukuthi khona into ofuna ukuyixolisela noma ikhonto ofuna ukuyisho. What ngithi ngiyaxolisa cha ndiyamxola ndiyamthanda. Khona kunye ofuna ukukusho. Uyazi bamna ndingumXhosa senza kanje. Into Hayi ke soke sibone ukuthi nenza kanjani. Ngicela la mase type uzotype la. Makuvela igama ungakhahlazela uthi yami. Makuvela igama lakho ungakhali futhi. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama ayikhathazela akakhathazela. Vele ukhathazele kakhulu. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye lamanye amadoda la amanye amagweja ungitshele because la umagweja yiwo azobe eququda umuntu wakho. Uyangizwa uthi ngithini? All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis. Type la put I love you. So abakushela nesister njengoba umuhle kanje bayangishela. wena uthini? Awu sister. So wena nje ufocus kumuntu musukubaleka ubalekelani manje? Ngibaleki. Ubanike ma. Nangu uDumi, ubani uDumi? Udume lapho ufika emasetshatini. Azokwenzani? Lapho usanda ukufika. Wenzani? Sango Jarate. Why uthi I love you again? Pho why uthi I love you WhatsApp again? Oh mfethu awungenela ku delete. Thapha uthi sex siribone gore Dumi yatlha. Awubungilungisela ifoni yami lapho ndoda ngathi sizofonela uDumi Sanda. Yeah. Yeah, nayo ke into bengiyifuna. Amarona untwala amasipho uyithi. Kwenzakalani? Sicela uDumi yavela. Untwala amasipho. Askisi. Asikisi ini? Uthe Mabona sosi ngeke problem bafit bakho wena. awuthi yami kanti indaba manje. Kinga wena. Rana uqala uphuza mos. Kinga wena. So lento kwaza ngapha uphume emgaqweni. Kinga wena. Angithi na uhlala uphuza. Kuba tobonanga nje. Ngenze kanjani? Kuba tobonanga. Angithi imali yakho yonke uyayiphuza. Jwangu ukanyika Unginika sometimes mos. Okay, so manje lento ikwenza ukuthi wena udliwe uDumi mawukuthi akasakunika imali uyenzelani leyo nto. And umzwile ukuthi utheni manje noma sithi ukujwayela kabi. Awunontwela. Yeah, wawujwayela. Ara ngenze njani uhlala sematywaleni nabangani bakho. Ngitobona safunika irikisa gefana. Okay, arino khona. Mara uhlala sematywaleni nabangani bakho mina ngenze njani? Ngenze kanjani? Safunika. No, yazi ngicela nawe uthiyami. Bayithengisa bara umuntu wami uzongithengela. Awuntwela. Hawu kanti sister awumphiki. Angizomphika Awuthiyami ehlisa umoya awuthiyami. Ehlisa umoya yakujwayela lo. Athi akayiphiki le nyoni yakho. Uhlala sematywaleni. Ngenze njani? Ubuya ngabo 12. Usetshwaleni Ubuya ngabo 12. Njengoba nawe la Ubuya ngabo 12 amazwaleni njani? Ngozwaleni no. Otobonanga nje. Ubatha wena sipuku. Mna abantu oyi-1 ngathi ngitabe kurona. Uzophanda la eGauteng. Kodwa sister. Uzophanda. Okay, bekumele umtshele kodwa ukuthi uzophanda. Uzophanda la eGauteng ngasuke isitoleni ngapha. Kana uzophanda la eGauteng. Kodwa sister bekumele umenze aware ukuthi wena njengoba Ukugaya khata kaSimanda nakufethu uholo wetsanga yona. Uyangigaya. No, but sister bekumele usho na ukuthi njengoba ujola naye uyamphanda. Hayi ukuthi awuthiyami ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Ngiyabona uthanda indaba zabantu. Ungangifaki kule. Sister wena ofebayo la. Ngenzeni angithi uthe wena into yakho kuyini? Ungazanga Angithi bese sihambela la sizonwabela. Mfikwasawo. ngizomenzani? Awe Brian. Baby. Hey. Baby siyaxatshaniswa ngabantu. Wena sister. Baby. Sorry. Mina yini ungijwayele kabi wena? Yini ungijwayele yini ungijwayele kabi wena? Yini ungijwayele kabi? Wena ngiphapha ngani? Wena uyaqophuleka. Wena ngithengifika la ngikhuluma nawe ngithengifika la. Wena uhlala uyabona usixabanisile uyajabula ke manje. Ngihlangana nawe la ngithi uyavuya na. hayi man ngathi Uyavuya na.
ngiyaqhamuka la anginazi nokunazi Yeah, ngiqhamuka ngihlangana nawe Yeah, wena wena uyaphapha khona. uyaphapha Uyabona Yeah. sengilahlwe manje. ithi nikuxelele ne uyaspida Uyabona sengilahlwe manje. and uzawugubunda unjalo uyazi nane Yeah. awukwazi nasengcobo ya Ukala niphapha. futhi ungazoqamba manga uthi kwaXhosa kwenziwa nje kwaXhosa kwenziwa nje ongazosijwayela kabi wena Zamcenga ngumuntu wamasoqatshana. umuntu wakho Owakho. sis Ah. ha uqhela kakubi wena uqhela naleli ncila lakho hayi sister ngakubetha ngempama ngoku mina izapha ndikubetha izapha wena ubetha ngempama mina ha ngidika apha yadika wena yadika intombi yaseFilipi ha bastard wenziwa yini welcome ukuthi mangidelelwa ile ntombazane lokhu ngihleka la wenziwa yini lo siseme ngithuka la ufuna ngijwayela kabi lo fuck enyeka amaXhosa ngeke amikeza kabi bayangigcinaza hayibo mfethu kanti amaXhosa ba understand nami ngumXhosa ngijane bra wami akumele thina as Xhosa nation siphinde Abakurecognize. no engcobo bayangirecognize engcobo bayangazi engcobo mina Alave ebuthuka mina. akakwazi engcobo lo akuyena umuntu wasengcobo lo uyizwa ngendaba ingcobo lo ibhlungu lento ibhlungu ukuthi my own nation inokungangiboni ngijane mina ndiphuma engcobo bra yandiva ngathi ungifrostani bra yanibamba unami Nokuthi ngididiki. utitwa intoni ngoku bra Akunala ungaphumi khona wena uphuma kuzo zonke indaba. hayi bo welcome ongena indaba zami nanokuthi mina mfethu ngidabukaphi hayi bo ngakutshela lasimanje ngathi mina ngwasezimu wathi wena kanjani futhi ngakutshela ngathi ezimu ngikhona mina ngikho ngijinja nakhona ngwakhona wangiphikisa ngakutshela ngathi aswazini ngwaseswazini mina manje indaba ungiphikisa mase ngitshela ukuthi ngwase Eastern Cape uhlala ungizwa ngisho ukuthi ngwasengcobo Kodwa yiwani. Ibuya kuzo zonke. angithi ngiyinkosi mfethu ngiphila kaningi ngiphila yonke indawo ngiphila na wonke umuntu Akangwenya ngithi ayazi. lalela ngoba ngisho eNorth ngikhona eLimpopo wankushisha Kuphi? wankushisha olibuye khomu libuya khomu hawu hasikhukhuna wankushisha ibila untsaye bekia koma uthaka akonoti boshebeshete wankushisha hayibo animeni before samba karate ngizoniculela enye ingoma kaTsaka ethi karate take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake